Labelanga elaphumela amadoda lathi liphezulu lantsasa lalisaba ukuthi imizimba sinibingelele sinamukele ikephi naphi la wethamele khona i1 KZN TV. Igama lami ke nguphiwe ngwakwamthembu. Sikhuluma nawe ke sisemkhandlweni esifunda umkhanya kude okumkhandlu ke osematheni kulezi insuku. Ngaleso sizathu sibone kufanele ukuthi sikhulumisane nabahola lomkhandlu ukuze baziphendulele kokunye baphinde futhi ke basitshele ngenqubekela phambili ethinta ke ingqalasizinda, ikakhulukazi ke ingqalasizinda yamanzi esaziyo ke ukuthi umphakathi ke wasemkhanya kude usukhale isikhathi eside ngodaba ke oluthinta amanzi. So khuluma ke nonikezwe umsebenzi okhola lomkhandlu ukhansela uSiphile Mdaka okuyena ke ozothi ke asilandise ngezinto eziningi ezingqubekela phambili njengoba kushiwo ukuthiwa ke Thokola Themba amathunzi ayewukela kubantu bonke basemkhanya kude. Njengoba sikhuluma nawe sikuward 1 okuyiyona ke ngempela ke ingqalasizinda le evelayo abashoyo ukuthi ngoSeptember kuyobe sekumlando ukuthi abantu bakulendawo bake bahluphekela amanzi. Akusilo ke ithuba lami ngifisa ukulinikeza imeya uma ngabe sithi ke abakhulume. Namhlanje sila Manguzi mhlabe yalingana ngaphansi bobukhosi bakwaNtembe sizoqhubeka nokwenza umsebenzi wesizwe okuhlinzekela ngamanzi ahlanzekile emakhaya noma eduze kwalabantu abahlala khona. Njengoba ubona nje namhlanje emsakazi sila endaweni yase Ward 1 sekuthukuzeni la khona kunenqalasizinda esesiyiqedela ukuyakha ithangwe lisemva kwami likwazi ukumumatha amanzi ayisigidi 1 megaliters okuyithangwe. Umsebenzi wakhona usuyaphothulwa uSeptember lo sikhuluma ngawo leli thangwe sobe seligcwala amanzi azobe suku emfuleni ugelegele asuka endaweni okuthiwa ise-airfield ahlanzwa lapha ya kwisihlanzimanzi sethu sesibhedlela sobe sesikwazi ukuphakela wonke umphakathi wala edolobheni eWard 1 emakhaya. Siphinde siphakele umphakathi weindawo zako George, siphinde futhi siphakele indawo engaphesheya komgwaqo eyithinta uWard 4. Lo msebenzi ke siqala ukwenza ngonyaka ophelile susemaphethelweni manje. Kusijabulisa kakhulu ukubona kulo msebenzi uhambe ngesivinini esifanele futhi usuzoletha izithelo ezinhle kubantu balendawo. Asiqale ngokuthi sibonge nje kumhlonishwa uMdaka omeya womkhanya kude ngokuhle asenzele khona sisendaweni yakamhlabe yalingana ikakhulu kwi-area yakangwanasi ngokusinikeza iproject ekade ifikile la izokwenza umsebenzi wokufaka amanzi endaweni. Ihambe kahle ke iproject yokufaka amanzi endaweni nabantu abesebenza basebenze kahle. Njengamanje amanzi sesiyawathola ayaphuma amanzi. Umahluko ke okhona manje izolo kathi sinamanzi ayabe nale irust kusho ukuthi kade kuyi-iron kodwa lawa aphuma manje sekuamanzi aphiwa kusho ukuthi isihlanzi abasikhandile laba abantu bale project bakhande isihlanzi esikwazi ukuyikhipha yonke lensimbi amanzi bese yaba right. Ngabanikeza isiqinisekiso sokuthi umphakathi wala eWard 1 lapha edolobheni eqinisweni sesiqedile ukufaka ompompi emakhaya umuzi nomuzi lapha eWard 1 edolobheni. Asakusele nje ukuconnecta leli thangwe lisemva kwethu. Onjiniyela bethu ke basitshela ukuthi uSeptember kulonyaka hayi lobe ligcwele amanzi leli thangwe sesiyokwazi ukwadedela umphakathi walapha eWard 1 ethukuzeni lapha esikhona umphakathi wakwaGeorge ukwazi ukuthola amanzi emakhaya noma eduze kwasemakhaya kuya ngokuthi yipi program esiyenzile kuleyo ndawo esikhuluma ngayo. Kodwa asikhumbule ukuthi umhlaba yalingana wonke nje mningi umsebenzi esiwenzayo. Ngikhuluma nawe nje lapha na eWard 3 eMbazwana naseWard 19 senza omkhulu umsebenzi sivuselela inqalasizinda kodwa futhi senza umsebenzi wokufaka amanzi emakhaya eduze kwasemakhaya okumsebenzi usubheke emaphotholweni. So ngeke sikhipha amanzi la ngoSeptember kuphela, sizobuya futhi unyaka ungakapheli sesiza koMbazwane lapha yakwaMashabane eWard 13 sinesihlanzimanzi ebesihlanza amanzi angaphansi kwesigidi ngosuku. Siyasikhulisa lesihlanzimanzi. Ngikhuluma nawe nje igeja liphansi sifuna sikhulele lesihlanzimanzi sihlanze igidi ezintathu ngosuku. Ozosizakala imphakathi yakoManyampisi, imphakathi yako Welcome ngokwazi ukuthola amanzi ahlanzekile eduze kwasemakhaya. Mina njengoward councillor kungenze umsebenzi wami wabalula kakhulu ngoba ukusebenza endaweni abantu abangenawo amanzi
akusebenzeki kahle ngoba wonke umuntu mayivuka ekseni into yokuqala usebenzisa amanzi noma futhi eseyolala futhi usebenzisa wona amanzi ayisidingo kuwona wonke umuntu osekuhlaleni. Ngiyajabula kakhulu ngohlelo esilenzo lomkhanya kude ukuthi anikezele ngamanzi kuleli ward emzini ewu242. Mina ke njengekhansela ngiyaziqhenya kakhulu ngokuthi ngikwazile ukunakekela umphakathi ongivotela ukuthi ngibashiye nento abazosale beyibambile engeke iphinde futhi iphunyuke ngoba kubalekile ukuthi ekuhlaleni ungacabangi izinto eziseduze kwakho kodwa ucabangele kwenye indawo. Le VD le yasemangoze VD ibe VD enganakekile ayikaze yaba nawo amanzi kodwa nje ngohlelo lwasemkhanya kude lusilekelele kakhulu. Nami ngizamele ngokwami ngokwekhansela ngawafaka ama-borehole umphakathi la ukwazi khona ukuthi ukwazi ukuthi uthola amanzi nanokuthi salekelela ke kutheni nalabo abantu abasuka abanezingadi nabo bakwazi ukuthi batshale banisele ngalawo amanzi. Sibakhele nje ingadi enkulu enhle lapha emangoze primary school bayalima abantu besifazane ngawo amanzi lawo silekelela ngawo. Siyabonga kakhulu kuba umeya ngokuyikhandla kwakhe nakuyinikela nje kakhulu ukuthi akwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi abantu bangabe becela into akwazi ukubuya nayo ezoletha isixazululo. Enye into esibalekelayo manje ukuthi kuthiwa siqasha ama-waterkan. Ngisho ama-waterkan esizoba nawo kuzoba ama-waterkan ethu esiwathengile njengomkhandlu. Kusho ukuthi kulana esinawo manje sifaka amanye esiwanazezelayo ayisithupha senzele ukuthi uma kusenekhona ningakakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile kodwa sazi ukuthi sizowathola ngalezi ithuthi manzi zethu kungabi kodwa esiqashile kube ezethu zangaphakathi emkhandlwini. Enye into ebalekile ngohulumeni esiyiphokophelayo ukwakha amandla ukuthi uhulumeni ukwazi ukuzenzela izinto. Bathi ngesilungu capacity of the state to deliver. Enye yezinto thina njengamakhansela, thina njenge-ESCO, thina njenge-Troika sisebenza ne-management esiyibophezele kuyona ukuthi asikhandeni umkhandlu ozokwazi ukuphendula ngesivinini futhi ukwazi ukuzenzela izinto ngaphandle kokuncika kakhulu kubantu abazosilungisela izinto uma kunezinto sifuna ukuyilungisa. Mbukeli ke sibe nethuba elihle ukuthi sikwazi ukuthi siphinde sikhulumisane ke nomphakathi okuyiwona esizozwa uvo lwawo ukuthi ngabe bathini ngalolu daba. Siphinde futhi ke sidlulele kuyona ke inkosi yesizwe sakwaTembe ngaphambi ukuthi siliguqise ke uhlelo nabo asibathole uma ngabe sithi ke abakhulume. Sibonga ubaba uMdaka ofikile walisilethela iproject yamanzi. Siubonile kumsebenzi wawo kuWard 1 ABC kufakiwe impela amanzi ayaphuma. Into esicelayo ke esaselele kusalele ukuthi sithole usection 2. Uma usection 2 ubuyela eindaweni zasekuthukuzeni la esiwalindele khona angakafiki khona amanzi. Sibonge umama ukhansela ukufika kwakhe ngoba bekungeyena umama ukhansela ngabe iproject amanzi asiwubonanga umkhanya kude ufika eduze kwethu empilweni zethu. Singomama besihamba ukhalo olude siyokha amanzi kodwa kumanje singomama impilo zethu zishintshile kakhulu. Sesiyakwazi ukuthatha amanzi siwakhe empompini singene ezindlini sisebenzise. Amanzi awalutho kumuntu uma angekho amanzi egcekeni kodwa impilo zethu zishintshile ngendaba yamanzi esiwabonile kumkhanya kude. Siyabonga kakhulu kubaba uMdaka uMagezane lokho asenzele kukhona kumkhanya kude kuWard 1 kakhulu. Sishintshile impilo zethu singomama siyabonga kakhulu. Enye yezinto eyenza singafuni ukukhuluma kakhulu ukuthi ayisibona ngcono asenze njoba silapha nje sikhombisa umsebenzi osiwenzayo. Uma sisuka la siya lapha ya emkhandlwini wenkosi yesizwe sala kwaNtembe siyothula unkontileka oyosebenza endaweni yakomshudu ezokwazi ukufaka amanzi eduze kwasemakhaya. Sothula unkontileka ozoqhubeka nokusebenza lapha neWard 10 ngoba nakhona kusenendawo ufuna lula amapipe sifakela abantu bethu amanzi. So enye yefocus yethu enkulu ukulethela abantu amanzi ngoba wona umsebenzi wethu omkhulu. Kodwa zikhona indaba ebeyikhulunywa la ukuthiwa kunokungenelela okufanele kwenziwe ukhokta kwaZulu Natal lokho kubizwa ngosection 139(1)B. Sithema siyibuka ke lencwadi yabhalelwa uSomlomo ngomhla ka2 July. Yathi sizathu salokhu kungenelela ingoba kuthiwa umkhandlu uneyinkinga ze-political instability, uneyinkinga ze-budget engekho funded, uneyinkinga ze-audit opinion, uneyinkinga zama-project angahambi kahle. Kwabalwa nje izinto zacishe zayisikhombisa. Manje sikulungisileke lokho ngoba simbhalelile ukhokta
samchazela ukuthi hayi cha kusho ukuthi uma ukhuluma ngomkhanya kude kufuna siqondisane kahle. Umkhanya kude uma ubheka konke amabhuku omnyango wezeyimali finance department obizwa ngo-treasurer uyakutshela ukuthi umkhanya kude ibudget yakhe isesimene esikahle, ulimi lwasemzini bathi funded. Uma ubuka amabhuku kaCocta National uyakutshela umkhanya kude awubalwa komasipala abaneyinkinga zeyimali okuthiwa i-financially distress. Uma ubuka amabhuku kaCocta National uyakutshela umkhanya kude awubalwa komasipala okuthiwa banenkinga lento okuthiwa i-audit opinion. Yes, ayikafiki la sifuna ukufika khona kodwa mkhulu umsebenzi osuwenziwe. Futhi uma ukhuluma ngomkhanya kude ngeke ubale komasipala abanalento ibizwa ngokuthiwa ngolimi lwasemzini i-political instability. No, asidlulisa ukubonga kakhulu ukutholela ithuba la esikhuluma khona ngenqalasizinda yomphakathi. Sinesikhathi eside nokho sibhekile ukuthi alifike leli thuba lapha abantu abahlomula khona ngokwamanzi okube isidingo ngempela esadalulwa kuhulumeni ukuthi komele ukuthi kokuningi okwenziwayo singasali ngemuva. Sibonga nokho ke imeya ubaba uMdaka ukuthi namhlanje akafika kokuqala kepha uzothula ke izinhlelo ezibonisayo ukuthi imuva aselihambile iphambili lona limi kanjani. Kuletha ithemba ngoba siyabona ukuthi uma ngabe kuzobhekwa inhlelo leziyana ezikhuluma ngaphansi kohlelo lwejozini ezokwazi ukuthi yehlele nganeno emphakathini womhlabelengana njalo uhambe kuye emphakathini wamakhosi umbila kanye nomnqobokazi kungaba nakho kubambezeleka kubantu, kodwa kuhlelo azenalo lwamabhoholo libonakala ukuthi luyimpumelelo. Siyakujabulela kakhulu ukuthi luthulwe namhlanje na futhi uthule nesikhathi esifushane sangoSeptember ukuthi uzobe sesicela futhi ezosethulela ukuthi uhlelo lonke soluphothulekile bathulwe koSonkontileka bathembisa ukuthi nabo bayosebenza ukuzimisela ukungaphoxi isimo esesimisiwe ukuthi kufanele siphumele sabantu. So ke sithi ke asikubonga nje kakhulu lokuthi amakhansela ebamsane nobuholi bomdabu ukuthi lo msebenzi awungabambezeleki. Sibonakala ke simunye sivumelana futhi ukuthi lo msebenzi sizowuphothula ngoSeptember. Sesivala namhlanje sifuna ukuphawula ngodaba olwalube sematheni lo msebenzi esawufica wenziwa lapha endabeni yakwaNondabuya. Niyokhumbula ukuthi kwaNondabuya kwaqashwe uSonkontileka kwakufune ahlinzekele ngamanzi imizi engaphezulu kweinkulungwane ezimbili 2250 household. Lo msebenzi wenziwa ke kwagcina abantu abakwazi ukuthola amanzi belako 750, eminye imizi engakwazi ukwathola amanzi. Uma sesiphenya sibuka lo msebenzi sathola ukuthi hayi imphumela isitshela ukuthi uSonkontileka wayesebenza lapha kunemali engaphezulu ka25 million amaranda akhokhelwa yona. Yingakho sathatha udaba salifakwa enkantolo, kodwa umkhandlu wayibophezela ukuthi cha abantu bakwaNondabuya kufuna phela bewathola amanzi. Salwenza uhlelo mase siphakathi nalo uhlelo esasilwenza lapha. Umphathiswa wakwaZulu Natal wakwaCocta wathi cha uyofuna ukungenelela kulo msebenzi awuqedele. Umsebenzi ke esathi hayi umefisa ukungenelela akawuqedele, kodwa thina njengomkhandlu sinawo amandla okuqedela umsebenzi, asinayo inkinga. Lo esithi wane kwimali wa overpay noma wakhokhelwa kwadlulela imali silifaka enkantolo udaba lethu ukuze sikwazi ukuthola imali yomkhandlu akhokhelwa yona. Kodwa isiqinisekiso singasisho ukuthi ayikho indawo esoyishiya la emkhanya kude singayilethanga inqalasizinda yamanzi ahlanzekile emakhaya noma eduze kwasemakhaya. Mbukeli ke kuthiweke okungapheli kuyahlola. Sibonga kakhulu ukuthi ubeyingxenye yalolu hlelo ukusukela ekuqaleni kuze kushaye lesi sikhathi sikulethela ke amazwibela kanjalo nokuphawula kwabaholi basemkhanya kude ngodaba ke oluthinta ke ingqala sizinda. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu uncedi inyoni encane yasha amaphiko yandiza. Ngivumeleni ngiguqe esigoqeni sonke siyothi sukuma kwebe kusoluzayo. Inkosi inibusise.